Na usuku la izolo eNingizimu Afrika ibungazeke usuku lazwa ukuthi usuku lenkululeko phecelezi iFreedom Day nosekunyaka ka32 eNingizimu Afrika yaqala ke ukwenza lokho selokhu ke yathola ke inkululeko ngonyaka ka1994 ukubheka kabanzi ke ukubaleka kwaloko nje lolu suku kanjalo nembungazi bekade ikhona kulona ke usuku la izolo kuloko uhlelo lethu sinaye ke uSolwazi uMusa Xulo umusungula phinde futhi abuyena ke umqondiswayo kwenhlangano esebenza ngokugenza inzuzo yazwa ukuthi ke Indonsa Institute sekhuluma naye kabanzi ke kulolu hlelo uqonda kabanzi ukuthi ke lusho ukuthini usuku ke la izolo njengoba belikade libungazwa kuzo zonke ke indawo noma ke ingxenye zaloke izwe laseNingizimu Afrika angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele Sibongo ngwakachirwa ubukela uhlelo lakho luyintandokazi iKaizer News Talk asikukhuthaza ke mbukeli sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho okanye ke umbuzo wakho kusona ke isihambili sethu okuyena ke uSolwazi uMusa Xulo kulona ke uhlelo lethu namhlanje kusihlwa xaphasha kwintokozo enkulu ukuthi sibe nayo kwiNews Talk asikumukele. Ngiyathokoza msakazi Ismachirwa bingelele neindonsa zendonsa yesizwe Institute abahlonishwa bonke abanye bahola amaqembu aphambili epolitiki abanye ba obishop abanye ba oprofessor nako konke sihlezi lapha sibheka indaba zezwe lakithi nation building. Ngicabanga ukuthi Solwazi ngizokubuza umbuzo engicabanga ukuthi ngivamisile ukuthi mangabe sikhuluma ngalolu suku ngiyuvakashele njalo lo mbuzo and the reason why I asked lo mbuzo noma ngiyuvakashela njalo ukubheka inselele lokho eqhubeke njalo nokugubazela izwe laseNingizimu Afrika. Are we free Solwazi? Izolo sibungaze usuku esilibiza phecelezi ukuthi it's a freedom day where uma ngabe sizohlehla nje sibuye bheke ku1994 Solwazi you remember ukuthi amaqhawe amaningi awasedlulile emhlabeni alwela inkululeko iningi ingcindezi eyayibhekene nezwe laseNingizimu Afrika esingabala inhlupheko ubupho babhekene nezwe laseNingizimu Afrika sibheke nje ukucindezeleka ngeindlela ezahlukahlukene nangokwemfundo njalo Solwazi. I-issue yobupha uma ngabe sibheka lonke izwe laseNingizimu Afrika isalokhu iqhambe njalo if you're talking about unemployment inambolo Solwazi zilokhu ezinyuke njalo sikhululekile iNsolwazi uma ngabe uzobheka ukuthi sigubhe lolu suku izolo for unyaka ka32 and there is a long time Solwazi. Yes, no, it's a long time. Kodwa sikhululekile sakhululeka because kufanele uunderstand incindezelo lokuqala before ungene kuthena sikhululekile noma sikhulela. Incindezelo yayithi awukwazi ukuhlala edolobheni. Awunazo izindlu zakhelwa uhulumeni ngaphandle mawuze edolobheni uzosebenza. Nakhona kufanele ukuthi ube umuntu oganiwe. Phoqakala ube umuntu oganiwe. Awukwazi uattend isikole osithandayo. Mina nje mangena eUniversity of Natal esiyoKZN manje kwakufuneka ukuthi ngithole imvume kuminister womlungu ePitoli ukuthi ngizofunana eUniversity yabelungu yini engiphusha engixosha ongoye ngoba ayehlukanisiwe ama-university wawuthi uhamba lapha eFriday ngomgqibelo ekuseni uthi uyayihambela usuyamiswa kufuna amabhasi bese seniyongena njalo senoboshwa ngomsombuluko kuyathethwa icala ithunyelwe emazambaneni leBhetali manje sinilahle ngecala senosebenza ke lapha nisebenzela mahala for 6 months unje bungaliphethe ibhasi wangasebenzi la uthanda khona and ipoverty ukuthi igama lobupha si understandeka muva umuzi nje ukuthiwa kulala embedeni wa yayingemningi ngempela kwakusuke kubonakala ukuthi mhlawumbe kwathisha noma kwanesi kwayilalela emacansini nje nalezi ibonelelo sezikhona manje kuthiwa amawosasa nobani kwakwenza abantu abadala ababehola once enyangeni ezimbili ikole othisha babengawulutho nje elitheni bonke babehambela ngeenyawo iningi labo and so on ngabala ngeze ngifike noma ikuphi now okwakulwelwa kwawukuthi wonke umuntu abe nelungelo lokuvota equal right abe nelungelo lokukhuluma imbono yakhe angaboshelwa yona abe nelungelo ukuthi mayefuna ukumasha amasha ngayicela nje imvume kwamasipala nasemaphoyiseni ukwaziwa kodwa ukwazi ukuexpressa inkinga zakho mawufuna ukumasha noma ukupicketha noma ukwenziwa kwangenziwa lokho futhi kwangekho nezwi ngoba abantu abamnyama bengavoti ngakho babangenazo indawo nje inkululeko ifuneka ibhenga lelo lihle ukuthi sisevota manje mawunenkinga manje uyakwazi ukuvota uhulumeni okhona out ufake wakho
ilungu lalingekho uma unenkinga manje uyakwazi ukuthi nalokho sekubiza kuthiwa i-service delivery njengamanje ukuthi imizi nasemakhaya kube nezindlu ekuthiwa zakhe uhulumeni it was not there nalokhu kokuthi usuyakwazi ukuthi wakhelwe indlu ngenxa ukuthi mhlambe ngisho usemncane mhlambe uma ukhubazekile noma unamanye ama-challenges wakhelwe indlu nalokhu kokuthi manje senikwazi ukufunda noma yikuphi TVET college lela kuthiwa uMfolozi kwaku eyabelungu wayengasondele nje umuntu omnyama. What do you say Solwazi ukungena emlonyeni kumbukeli ohlele ekhaya uyayuzwe beba nenkulumo efana njengokuthi uthola ukuthi abanye babo bakhulile bethi abaqonda kahle ukuthi kwakunjani ngaphambi ka1994 where they would be saying ukuthi engazi ukuthi singabuyela before 1994 kwakungcono kabi before 1994. Why would we have abantu abaqonda kahle incindezi yayikhona before 1994 Solwazi saying ukuthi kulesi sikhathi sikusona engazuthi kungabuyela emuva? Yiziphi lezi zinto oyibona ziyincindezi kubantu where they will find themselves in a situation where they say kwakungcono before 1994? Yeah, no, inkululeko ihamba nama responsibilities. Funeka ukwazi ukuthi masukhululekile unama responsibilities okwakha izwe. Under apartheid umuntu omnyama wayengana responsibility. Wathi uma iqedela standard 6 nihambe nekwaTepa lapha eShowe noma kaNongoma nifike niqashwe ekuthiwe nosebenza eGoli awunazwe. Akho ama trade unions azokukhulumela ukuthi isalary yakhe iphansi noma iphezulu nani. Kodwa masukhululekile uba nama responsibilities. That's why ngesikhathi amabhunu esiphethe I had to make sure ukuthi uma uyibhunu unezwe embusweni futhi izwi lakho liyaziwa uma ngabe ufuna into zomathenda nani uhambe uyosonta esontweni okuthiwa i-NG Kerk la uzofica bonke abahlonishwa bahulumeni bekhona uma uyibhunu uzoyithola into oyifunayo bese wena uzophuma ke lapho ke sikhishwa umuntu ozokusiza ukuthi ube ne prosperity kulokho osukufuna ukwenza babe bakha nama bank abo and so on. Now la kwakusokwenzela abantu umuntu osekhulekile une responsibility yokuthi one awuzokulahla iphepha emgwaqeni ngoba kuzokufuneka kube nomuntu ozokhokhelwa olithatha lelo phepha. Iphuthe libalekile kakhulu Solwazi ngenxa isikhathi ngicela ukubamba la sithengise mangabe sibuya sobe sikunika ithuba lokuthi unabe kabanzi kulelo phutho asithengise mbukeli iKaizer News Talk mangabe sibuya singena kuso isigaba sesibili salokho nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela. Asibingelele mbukeli sikwamkeleke kusuke nje isigaba sesibili salokho nje uhlelo lakho iKaizer News Talk uyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachiro kanti mawusanda kuvulela mabona kude angikhumbuze ke mbukeli iKaizer News Talk ukuthi ke kuluhlelo lethu sanje lo yena ke uSolwazi uMusa Xulu ovela kuyona ke inkampani yazwa ukuthi ke Indonza Institute sikhuluma naye ke kuluhlelo lethu sibheka kabanzi ke lona ke usuku lombungazo belikade lenzeka kuloke izwe laseNingizimu Afrika usuku lezolo okusuku lazwa ukuthi ke Freedom Day usuku ke lapho kubungaza khona ke usuku lwenkululeko kulona ke izwe laseNingizimu Afrika sibheka nje ukubaleka kwalolu suku nokubheka ukuthi ke kuzo zonke ke ingqinamba ebhekene naloke izwe laseNingizimu Afrika singabheka ke nje ubupha ubheke ubukhona ke kwezinye nje ingxenye zaloke izwe laseNingizimu Afrika udaba lokutuleka kwamathuba omsebenzi nokubonakala inombolo ziloke zinyuke kanjalo ukuthi ke ngabe sikhululekile ngempela nanokuthi ke iziphi izinto ezibonakala ke zomthelela ukuthi ke inselelo zibonakala izanda nakuba ke ikhona ke inkululeko njengoba ke sibesibungaza ke unyaka ka32 kulona ke usuku la izolo izwe laseNingizimu Afrika la ithola ke inkululeko sinaye ke ucabhashe ukusinikeza kabanzi ke ukuqonda nokubaleka ke noma ke umsuka waloko lolu suku nokubheka ukuthi ke sesihambe ibanga elingakanani njengaloke izwe laseNingizimu Afrika. Ngiyafuna ukuthi kunikeze leli thuba cabhashe uthi kunaba kabanzi bakade buveza ukuthi iziphi izinto okufanele siziqhaje ngathi sazikade zingenzeki prior 1994 before 1994 nesesizibona sesenzeka noveza ukuthi in my understanding Solwazi ukuthi ngempela sikhululekile ngokwakho ukubona. Yes, no sikhulekile alikho izwe emhlabeni elingenazo inkinga. iAmerica izobe celebrate u250 years yakhululeka. Inkinga zayo kuze kube namhlanje ziningi ngendlela ongakaze uyibone. Kodwa into abayenzayo ba participate abantu ama citizens
on a day-to-day basis. Thina sinala romkhubo ukuthi sicasulwe inqalasizinda kagesi. Bese sihambe sithatha amazembe siyonqamula ugesi. Sifuna ukublenywa umasipala. Bese ngathi umasipala uyehluleka ukuletha ugesi kanti inkinga ukuthi singenwa yileyo nto ngoba sicabanga ukuthi mangabe kukhalwa ngumasipala ngahle thina sithola amavoti amaningi ngalokho. Siyakwazi futhi nokuthi siyovala inqalasizinda yamanzi. Abanye baze bafake izinto ezama-chemicals ayingozi bese ngathi omasipala bayahluleka. Kwi-democracy ayenziwa leyo. Kwi-democracy wonke umuntu wenza i-role yakhe. Ma ungena role uyayakha wena izwe lakho leli. For example, amaphoyisa kufuneka enze okwasesiphoyiseni. Othisha benza ukothisha. Ebese kuthi ngokuhlukana njalo ngemkhakha. Indaba ye-unemployment yayilula kuqala because umuntu omnyama bengalindele ukuthi abe neskill salute. Man qashwa nje osebenza engadini eThekwini. Ingadi ayidingi iskill sokuthi ungaqala ecollege. Uyofundisa ingadi kuqala before uhambe engadini. Uyosebenza engadini eThekwini. Kwaku rare. Enkampanini umuntu omnyama wayephezulu. Kwakusuka uMabhalana. No Standard 6 no JC. Oyedwa. Thina sonke sihamba siyosebenza wherever akudinge ama skills siphusha ibhala. Angazi ibhala liyaqedinga in grade 12. That's why kwakulula ngalezo sikhathi, but not everybody was employed even under those circumstances. Kodwa kwakusaba ihlazo ukuthi kuthiwe you are not employed because kube namagama amaculo agudla umahlalela ngeze ngemqomo mahlalela so indaba ye-unemployment njengamanje inkinga emhlabeni wonke ngenxa yokuthi kushintshe ke uhlelo lwama skills adingekayo manje ngithathe nje abantu abangavamisile ukusebenza ukuhluleka ukuthola umsebenzi abantu abenze engineering abantu abenze IT aba understand amayesengene artificial intelligence ama digital skills uyona sefuneka manje kushintshe uhlelo thina kwakulula mangifunda University of Zululand masengenza idiploma teaching principal babesuka bethi bazosilanda lapha ngoba vese sasifundiselwa ukuthi siseve uhulumeni and simbalo like eclassini leyo edisasu 42 but uma usubheka manje le msebenzi le eyayidume kakhulu ukuthi uzoba uthisha kahulumeni beunesi ube iphoyisa eyayi guaranteed almost guaranteed ayisakho guaranteed manje kuze wakhuluma even no nondunankulu wase UK ethi i-degree ayiseyona i-guarantee of a job. Ikuphi inkinga Solwazi njengoba ukhuluma ngokuthi nesikhathi senu kunemkhakha ebiyaziyo ukuthi lemkhakha iyona ihamba phambili ebilula abantu abebengena kuyona. Ikuphi inkinga Solwazi kuphi la because labo bantu bangakwazi ukuthi bakhiqizeke. Ukhona umnyango wezemfundo okuyiwona onamandla ukuthi ukwazi ukuthi unikeze leso skill okuyisona isidinga umnotho wezwe laseNingizimu Afrika njengamanje Solwazi. Inkinga ikephi because we are learning Solwazi ukuthi one of the reasons why we're seeing the escalation of unemployment is because of the reason okhuluma ngawo njengamanje Solwazi ukuba khona kwabantu abangena emkhakheni esivele isingasadingakali kakhulu kulizwe laseNingizimu Afrika. Ikuphi inkinga Solwazi ebesibuyela back ukuthi ngempela sikhululekile yini nakuwona umnyango wezemfundo Solwazi ukuthi babheke ukuthi umuntu ezomnotho because sibona abaphethe uhamba kanje and therefore the system must then be in line with what is required by economy yethu. Yeah, no, you're right. It's a good question. I think a problem ekhona, especially ama universities. Asafundisa ukuthi umuntu abe academic ngamanye amazwi ube umuntu nje uthiwa uncitha buchopho nje. Isystem yethu ikhululekile ezemfundo Solwazi. Ikhululekile. Why is Solwazi njengamanje iqhubeka nokukhiqiza noma isagxile kuye imkhakha ofuze ngabe kuthiwa isagxilile kuyona? Ukukhululeka kusho ukuthi but they are afraid to change it. Hayi ukuthi khona ocindezela ayekho umuntu ocindezela. They are free njengamanje labo bezemfundo to change the system.
which is what ngenhlahla uNtulunkulu ngifake kwelinye i-council lapha nokuthiwa i-KZN Human Resources Development Council. So izona ndaba esidinga idawo lezi noma ngingathunye ukuthi ngikhulume ngalokho ukuthi njengoba into ama skills ishintsha ngokusheshsha okungaka, how do we adjust ama curricula ama universities even nasey'koleni e-primary school kuye phambili? Sasifunda thina e-primary school ukuthi mina ngelithi board nanku umpopho wami nasi isibambo sami othulula bese kuthiwa bhala i-composition on how to make a cup of tea. Why? Kwakulungiselela umsebenzi azowenza ukuthi abesifazane bazobe besebenza ema-kitchen, so bathole standard 5 noma standard 6 bangafiki bethithiza lapha. Now i-planning ekhona njengamanje, and I'm happy ukuthi wonke umuntu usuyayibona inkinga yama-curricula esinawo njengamanje adinga adjustment ukuthi we must use lesser la kodwa futhi simsebenze more lo simhlanganise nalo implementation izandla izingane zikwazi ukwenza izinto zakhe izinto zikwazi ukungena emkhakheni khona umkhakha okuthiwa STEM now uthanda ukugcwala la kufundiswa khona o science technology usetshenziswa kakhulu kwama-FET colleges solwazi ayadinga ama-FET colleges angaba i-solution. In fact kufanele kupromote yona kakhulu kodwa futhi nawo angagijimeli kakhulu ukuthatha izingane ezokwenza o-human resources no secretarial course, because leyo nto usuyakwazi ukuyenza actually these days ungazange uyenza. Sibheke okhethweni maduzane solwazi, ngifuna sikhulume ngalokho masibeke ukuthengisa emakethe ukuthi abantu babona abafundiseke kangakanani ngokuvota nje nangokwayo ukhetho usuke lenzeka kulizwe laseNingizimu Afrika. Asithengise mkule KZN News Talk, mangabe sibuya singena kuthi isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iKZN News Talk uyibukela. Sibingelele mbukeli sikomukeleke kusuke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk. Uhlelo lombukeli ludlala njalo ngolesibili isikhathi sodwa u7:30 yona ke intandokazi kamabona kodwa wakho kuyona ke i1 KZN TV and on DStv we are channel 261. Sikulethela ke nje kusona ukuhlala kwaloko lolu hlelo ludlala njalo ke ngolesibili nala suke sinehambeli ekhuluma ke nje ngezihloko ezikuthinta ngqo wena mbukeli weKZN News Talk usekhaya. Sinaye ke usolwazi umusa qulu kulona ke nje uhlelo lwethu sibuka ke umbungazo waloke usuku la izolo ubelikade lenzeka ukukona ke kubungaza usuku lamalungelo kulona ke usuku laseNingizimu Afrika. Solwazi sibala nje isikhathi singakanani ngaphambi kokuthi izwe laseNingizimu Afrika phinde futhi libe lusingathe ukhetho lohulumeni basekhaya. Siyazi ukuthi badlala indima enkulu kakhulu solwazi, kade ukhuluma ngakho esigabeni sokuqala sohlelo ukuthi abantu makuthi they are not pleased, abekho satisfied, baye bangene emgwaqeni abanye uthola ukuthi sebebulala ingqala sizinda, and that talks to a frustration abantu ababhekana nayo because of ukungasebenzi kahle kwemkhandlo webhayi imigwaqo yaficakala solwazi ama-potholes and isahlale iminyaka amanzi awaphumi. If we can look to njengamanje solwazi kuneyindawo njengamanje zingenawo amanzi, but you are looking at ukuthi we are celebrating 32 years into democracy, but we still have people that don't have water solwazi. Even manje ke emalokishini solwazi kuneyindawo webhayi amanzi they are limited, kuneyikhathi abathola ngayo kube khona ikhathi angatholakali ngaso nokukhuluma to ingcindezi ebhekene nabantu when it comes to service delivery. We are going to the most important time, which is our local elections, whereby we're looking at our municipalities, how they are operating, and masivota solwazi sivotela ukubuyisa either bakhole bakade bekhona noma siphinde sinikeze abanye ithuba. But kuyakuhlaluke njalo solwazi ukuthi kuyebonakala sengazi ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika azikakafundiseki ngokuphelele ngalo nje ukhetho. Kusakhona lokho kuyayibonakala ukuthi basavota ngothando ukuthi for an example leli qembu lasilwela sathola inkululeko okanye leli qembu lasiza kulokho uthola ukuthi kuningi kwamagebe okukhona, but people are still voting because basancike kakhulu kubaholi ababalwela kulelo qembu lelo noma benze i-difference kuleyo ndawo abakade bekhona. Uma ubheka abantu ubheka isimo umqondo sabantu baseNingizimu Afrika uyababona insolwazi ukuthi sebefike esigabeni sokuthi bakhululekile bafundisekile nangalo ukhetho ukuthi luyini ukhetho futhi luza namiphi imthelela uma sebevotile afterwards. Well, ake ngisho kanje into yenkululeko into ekuthiwa intergenerational. It takes time. Njengoba kade ngisho ukuthi iAmerica izoba i-celebrate 250 years yakhululeka.
Now banama problems even namhlanje. Trump wenza ngendlela yakhe and so on and so on. Kodwa banenkululeko yokuthi mabengasekho happy ngoTrump, ama Republicans, babuyisa ama Democrats. That is the nature of democracy. Kodwa imistake ongayenza abantu base South Africa sometimes ama political parties ala amaningi awanama ama policies. Bonke bahlezi nje babheke ANC ukuthi izokwenza lephi iphutha and so on. Awanama ama policies, awanako futhi ideology. Amaqembu ezepolitiki akhona. Yes. Cishe wonke imajority. That's why laba enkatha into enhle abayenzile ukuthi ideology yabo bayenze ibe around umntwana ophinda ngena. That's ideology. Abe ANC izingane kaThambo. So intweni abafaka uexile and all of those things. Bese behlala ethweni ke kwakungenjena sekunjena manje. Now inkululeko leyo. Iyona into ebicelebrate izolo. Kodwa ama citizens anale problem la kwa political science ebizwa ngokuthiwa spectator citizenship. Mina ngihamba itoilet ekhaya siligcwele likhona. Ngina 12 years. Ngalimba ngangena phansi ngalimba ngahamba ehlathini ngagawula laba khona itoilet laba lehle sathola uthayela ovala umnyango was toilet. Abasakwenza abantu lokho. I-misunderstanding leyo inkululeko ayisho ukuthi manje sekufuneka ukuthi uphilele impilo ethi sokwesibona bazokwenza njani. Sihleli lapha silindele ukuthi nokuthi inkululeko kunezi responsibility uvuke ekusenthatha igeja uhambe emasimini uyotshala izitshalo engekho umuntu okuvimbayo ukuthi uyitshale utshale la kuyindawo yakho khona. Inkululeko ayithi ihlala manje ulendele ukuthi everything zoqhamuka uhulumeni akekho uhulumeni ongasupply everything akekho around the world akwenzeki. Uzothi omunye umbukeliso lwazi asikwazi ukuyemgwaqeni siyovala ama potholes. Imigwaqo idinga uhulumeni ukuthi angenelele. We've sitting with inkinga for many years. Imoto zethu ziyafa mangabe sihamba emgwaqeni. There we are waiting for uhulumeni to come in because we don't have the power. It must be uhulumeni who comes in into the potholes. Odabeni lamanzi bazothi asikwazi ukuyidonsela amanzi emapipe kumele afakwe imikhandlo sikwazi ukuthi sithola amanzi endlini, but we are sitting with the issue of the lack of water. Ikhona imikhandlo eholwa abaholi abavela kona amaqembu ezepolitiki. Yeah, but bana amanzi akhona. Into engekho ukuthi awafikile emzini yabantu. Ugesi ukhona. Ugesi awukho nje umzomu abantu abamnyama onogesi before 1994 emakhaya. Nasemalokishini amaningi kwakumnyama. Isho eMlazi wangena lethu ugesi. NakwaMashu naseChesterville. Isikhawu kuphela sakhiwa savula sesinogesi ngo1976. Kwawungekho. Amanzi ayengekho. Ayekhiwa emfuleni kwazi ukuthi mase sekunenkululeko uma ngabe laba abakhona abahulumeni bethi bazoletha amanzi kusuke kwehla insizwa eGoli sizolwa zithi azibafuna amanzi lapha izoweshela kuphi. Abanye bethu abawufuna ugesi uzoxhopha inkomo zabo. So it's because they came from that background yokuthi ugesi awukho emakhaya. Ukhona manje akwazi frustratewa ilokho because vese omasipala through iIDP banayi planning unalo ilungelo manje lokuhamba yobuza council ukuthiwa iward council ukuthi lento nani ithembisile isikuphi manje sicela ukuthi kuthatha isikhathi singakanani, but i-service delivery enjengogesi namanzi okuthiwa i-bulk infrastructure ayifiki everywhere yonke indawo wonke amakhona ngesikhathi esifanayo. Kwakuneculelo okuthiwa kuyeza nakuwe abantu kufanele because bazokwenza imistake efanayo nale abayenza ngomunye unyaka ongekudala bavote ngamalukuluku and nothing happens, nothing changes because benza into ekuthiwa i-negative voting, not voting for the political party but voting against a political party. Leyo nto ivamisa ukuthi yenze i-distraction ongazi uzoyibona because la nizobafaka bagcwale bonke and so on and so on. Akho noyedwa wazi ukuthi masipala yini. Ngakho iyadingeka into yokuthi kube nekuthiwa citizenship education. What are the responsibilities of a citizen? Yeah, hayi ukuthi wena uhlezi nje ulindele ukuthi kuzodeliver everything
and kunemizi siyakhiwe which is good now la ukuthola ukuthi abantu abaningi umzini owodwa bahola ibonelelo zalokho nalokho makuphela inyanga kugcwala lapha edolobheni kulayishwa ukudla and so on and so on. That is positive. What is negative ukuthi akufuneki sicabanga ukuthi ama services especially infrastructure azongena kithi sonke ngesikhathi esisodwa esifanayo, because omasipala benza baphila ngaphansi kwalento kuthiwa Municipal Financial Management Act. Kufuneka benze planning, financial planning, ingaphoqwa into isikhathi sawo singakafiki, kodwa kufuneka sibe nelungelo ukuthi ma efikile umeya namakhansela simbuza ukuthi ngoba nani sethembisa amanzi ngonyaka 2001 aphi kanti lawo manzi, manje ngabe ukuthi ke siyoteleka sitelela ukuthi sathenjiswa amanzi ngo-2022 u-2026 manje i-ward council esinyamalele udaba lungasakhululwi. That's why kuthiwa South Africa ine participatory democracy. I-ward council kufuneka ihlale ibuyele njalo ewadini yayosho ukuthi lezi inhlelo ezayithenjiswa sekulapha ke manje ebese ke kuba nama ward committees and all of izimpawu zenkululeko lezo, because it's new. You would be killed under apartheid ukuthi invest in a ward committee. Solwazi ngenxa isikhathi nje sizoliguqisa la uhlelo lwethu, but ngiyafuna ukuthi kunikeze leli thuba just ukuthi utshele ababukeli bethu ngoba uvela ngaphansi kwa inkampani yazo ukuthi indonza institute. Ngiyazi ukuthi bakhona abanye abasuke befuna ulwazi lwakho nje Solwazi, kanjalo nezikole njalo ukuthi ikhona email address or phone number where they can call you noma social media page ukuze bakwazi bathole more information, and also mhlambe bakwazi ukuthi bafake i-request ukuthi mhlambe uSolwazi azoba ingxenye anikeze lona lolu lwazi akade sikhuluma ngalo kuhlelo lethu. Yes, no, i-advantage endonza ukuthi bonke labaholi laba basikhuluma ngabo sibahleba bakhona lapha. So uma ufaka isikhalo sakho khona mhlambe esezolimo uthi usumbona ungqongqosho wezolimo useyafika kuleyo ndawo. Uma ufaka isikhalo sakho sakwa transport umbona udumo esekhona njalo. Kodwa si open. By the way, Indonza Yesizwe Institute. Si open noma ubani ufuna ukujoyina as long as engezile ukuzodisrupt efuna sakhe izwe. Inamba yami le ngizisho. 079 392 4742. Asibonge kakhulu Xabashe, sibonge nje ngasikhathi sakho siphesona kuluhlelo lethu. Kuhleze kwintokoza enkulu ukuthi sibe nawo usipha nje insights kuma topics ahlukahlukene. Inkosi mayibe nani nonke. Sibonga kakhulu Xabashe. Sinyelele konaka amaphethelo aluhlelo bese kuthulela lona kulokusukela namhlanje. Usimangile kwaChiro ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk. Asiphinde futhi ehlakani ngozayo.